This year, Home Affairs will launch the digital ID to enable safe and secure use of digital services for all South Africans. We will digitize driver's licenses, matric certificates, and services at the Master's Office. Citizens will be able to fill out police statements online, and eligibility for SASSA grants online and be tested remotely. All these services will be made available by MyMzansi. Wenganza kwethu kunenkinga entsha ntsha. Angithi phela kade kunesona lapho khona umongameli wezwe wase South Africa lapho khona abekhuluma yena yedwa yabo. Inkinga entsha abafowethu into ayikhulumile ingithuse kakhulu. Umongameli wenu uthena kuzolonjwa kuzointroducewa i-digital ID. Ngabona beshaya izandla idlanzana labantu. Khona futhi bebehlezi close nyana nje naye kubona bekukhona lona onguminister wakwa Home Affairs ngoba the uHome Affairs uzolauncha i-digital ID. Wenganza kwethu ngithi kunina ningalinge nivume ukuthi kulonjwe i-digital ID eSouth Africa. eMzansi asidingi i-digital ID. I-digital ID bafowethu i-scam. I-digital ID bafowethu ithatha amalungelo abantu, ithatha ilungelo lomuntu. Ngoba uma kulonjwa i-digital ID okusho ukuthi zonke izinto seyizofakwa la kuwena emzimbeni wakho njengomuntu. Usuzophenduka umkhovu. I-license yakho izoba segazini kuwena. I-driver's license yakhe segazini lakho namakhadi asebhenke yonke umnyakazo womuntu uzobe segazini lomuntu okusho ukuthi uzojovwa lento ifake kuwena. Ayikho enye indlela lento engasebenza ngayo ngaphandle kokuthi ifakwe emzimbeni womuntu. I-digital ID bafowethu ngifuna ukunitshela uyabona makukhulunywa ngobugebengu obuhleliwe, ubugebengu lobo obuhleliwe, ubugebengu loba obuhleliwe makusuke kukhulunywa nge-organized crime. Le i-organized crime ubugebengu obuhleliwe ababusi bezwe i-system ukuthi introducelwe abantu. La inganza kwethu siyabulawa. I-digital ID ayilungile for abantu ukuthi kufakwe i-chip kuthina ukuthi sisebenze as ama-autopilot sicontrolwe ukuthi sisebenza kanjani. Ubonakala kuthiwa oh nangu TN Msomi eselapha njengamanje muvimbeni engakwazi ukuya lapha sizocontrolwa into ngoba izwe nje okulibona umhlaba wonke ungaka o-president bonke laba baphethwe bayacontrolwa ukuthi kudingela ukuthi njengamanje kwenzeke ini nani. Tshelana ubantu akenze ukuthi manini nginenzele isibonelo. Nayikhumbula i-COVID-19. Nayikhumbula yini i-COVID-19? Lento ye-COVID-19 babevese befuna uku-introduce. Babevese befuna ukuthi besifake lezinto ngoba babezofike babefaka lesifo bese kuthiwa asijove ukuthi sivikelwe kanti bafaka lento le abafuna ukuyifaka kuthina ukuthi ihlume kuthina ngaphakathi ukuze bekwazi ukuthi becontrole i-human nature. Yes, becontrole bonke abantu ngendlela yabo siba amazombi. Niyangizwa ngithini kunina abantu bakithi? Lento ye-digital ID iyingozi. Ningavumi bafowethu. Uma ngabe ukuthi nifuna ukubona ngikhuluma ngani bhekani ukuthi ngalesikhathi thina sinake 2025 bekutelekwa e-UK e-United Kingdom. Bekutelekwa bagcwala umgwaqo abantu bakhona bathi never
enough is enough, ngeke lokhu kuze kwenzeke la thina. Nathi ke lana singabahlali basemzansi kuyofuneke sisukume sithi enough is enough, akungenzeki, asiyidingi i-digital ID. I-digital ID bafowethu ingozi eyisimangaliso kumuntu nomuntu ngamunye. Ukuthi wena yonke into isystem into oyicabangayo nento eyenzayo bakwazi ukuyibona bayicontrol bese bayishintsha bona bayicontrol benze ngendlela yakhona. Shuthi sikahle kahle sizoba ama robot. Bafuna ukusenza sibe ama robot. Nangizwa ngithini bafowethu, singalinge iyanxaka lento ke bafowethu ukuthi lento umongameli ukhulumile kwisona Githange ngomhla ka-13, and asiwezwa ama-politicians eqhamuka aggressive ngalento ezoyikhuluma ukuthi no asifuni lento. So wabona ama-politicians nje hayi uyabona nje blah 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 blah, cha nayi indaba isona nesona. You must know ukuthi there is only one agenda umongameli asuke efuna ukuyiveza, esuke sethunywe ubasi bakhe ukudlalela sifuna kwenzeke lento nini, ngoba kwayiyona iCovid-19 wasayina wayivuma ukuthi mayingene yenzeke la eSouth Africa. Yayingeke ize yenzeke ukube umnumzana uCyril Ramaphosa akayisayinanga yenye iagenda ye-New World Order ekufuneke ingenzeki. Bantu base South Africa, vukani bantu basemzansi, asihlanganeni sibe moya munye, sibe imbumba, kungadlalwa ngathi. Isystem idlalile nathi ilokho isintroducela izinto ezirong esingazidingi esingasifuni. Uyabona manje kuthiwa kuzofakwa amasosha eyolwa nani, eyolwa nama gangster nama drug dealer. Uyangizwa ngithini kwena? And then uveza lokho ukuthi ninake lokho nijabulele lokho, and then useso introduce enye i-gangsterism. Introduce enye gangsterism, because guys ama-gangster mayisuke ekhona uhulumeni usuke naye involve kuwona, usuke sebenza nawo. Thank God ngoGeneral Mhlanga Mkhwanazi ngakwenzile ngoJuly 6 ka-2025, ngoba washaya esikhonkosini wayithi ne isystem, na washaya kwisystem, washaya kumanerve, washaya ezidekeni seyimpethu. Not ukuthi unumber 1 we-country lento eyishiwo umnumzana uGeneral Mhlanga Mkhwanazi wayengayazi, wayengayiboni, akekho involve kuyona, we-involve kuyona, wazi kahle ukuthi kwenzakalani. Kunamaqembu ezepolitiki amaningi asekhona kuyimanje, ama-gangsterism. Anifuni ngeke ngitshele amagama kodwa niyawazi kunamaqembu akhona and sebeze bafakwa kwipower obalabo ongqongqoshe bama-gangster. Ngitsheleke mina. So namhlanje le video bafowethu ngizoniqwashisa ngento eshiwo umongameli kwisona uthi iHome Affairs izolontsha i-digital ID. That system is dangerous. We must never allow that. Singalinge siyivumele lonto bantu base South Africa, bahlali base South Africa, ngiyancenga ningayivumeli i-digital ID. Ningayivumeli into ezofakwa emzimbeni womuntu ifakwa isystem ukuthi ucontrolwe, uphenduke umkhovu ube yizombi, unga-act sober. Into kahle kahle into izothatha iwill yabantu away from abantu, against humanity. I-crime le ezolontsha akumele ke le crime siyivumele ukuthi really ifakwe empilweni zabantu and yenzeke. Asingayivumeli. I-digital ID, it is not a good thing ezimpilweni zabantu. Kuzofuneka senze shoke ukuthi bafowethu okwenziwe i-UK nathi sisukume sithi ngeke kuze kwenzeke la, sigcwala umgwaqo sivale kwasami kucaci ukuthi kwenzakalani.
kodwa asingayivumeli i-digital ID yenzeke. No to digital ID. No to digital ID. No to digital ID. Ungizwile ukuthi ngisho kangaki? Ngibalela. Bese nawe uyasho uthi no to digital ID. Asingayivumeli weyingane kwethu i-digital ID. Asingayivumeli i-digital ID. Nhlobo. I-organized crime. Sizobulawa, sizopherelwaiswa, sizokwenziwa imkhovu. Asingavumi ukuba imkhovu bafowethu. Asiyilwiseni i-digital ID. Sithi no to digital. You know, ayikho into that is so crazy when I see into engikhulumayo coming to facts. I spoke about this last year and I told you they were going to enroll digital ID and the dangers of digital ID. In 2026, at February 12th, Ramaphosa uyakhuluma la, uyabo leyo nto leyo. And uthi Home Affairs bazoqala launch a digital ID system kulo nyaka ensure ama-digital services and drive growth, inclusive and improvised service delivery. This is all a hoax. It's all a hoax. Wake up, South Africans. This is all a hoax. La bantu laba, they're going to enslave. Yabo bazonenza iqila. Bazonenza iqila. Nansasabi apartheid ni nangakaboni lutho. Like, angaka understand, nisazohlupheka. Like, I feel like impi ekliwa yona manje. Abantu abayazi ngathini aba-understand ukuthi kwenzakalani. Aba-understand ukuthi lento iza nobungozi obungakanani. And wonke umuntu is being like, everybody's trying to make us afraid. The problem is, niba ignorant. And then masesenisenkingeni nidinga usizo. And whenever izinto unjust mezenzeka kunina, anisukumi anenzi lutho ngayo into. Niya relax buka la. I-digital ID le. And nga explainer kule video le. Ithi ngikhombisa. Yabona mongena kwi-wall yami la. Uma ungena la ku TikTok, ucheck ama video yami. Khona le video le. Ubheke le video le. It's number 2 kwama pin videos. I've pinned this video. Hambo lalela le video ina 49,900 like 49,900 likes the video le. Over hundreds of thousands of views. Le video le ngai recorda last year ngo 2025. You understand? Ngangikhuluma nge-digital ID and ngizama unichazela ukuthi izoza nobungozi obungakanani. I-security yakho izoba semngozini. While wena uzobe ucabanga ukuthi i-security yakho it is for the security of other people. No, wena uzoba semngozini wena. Ngoba yonke into yenzayo awusena freedom. Yonke into yenzayo it's regulated. If wenza into bona bangayithandi uzoba senkingeni. I think mhlambe mangikhuluma mina uzongangizwa. Mhlambe kuzoba ngcono ukuthi ngikhombise ivideo ukuthi kwenzakalani eChina manje because le system le isi-implementiwe eChina. You understand? Ba implementile le system eChina and thousands of abantu abanemali they are homeless because of leyo nto leyo. You understand? Do you understand ukuthi ngeke uzube ne physical bank account, uzobe ne digital bank account ezobe tied to your digital ID. You understand? So any verification if ukuthi usebenza online or unama account adinga ama verification uzobe udinga i-digital ID to have a verification. Mongena i-digital ID awukwazi ukuba ne bank account. How are you uzokwazi kanjani ukuthenga umuzi ongena i-digital ID? Uzohola kanjani ngoba nemali izobe isi-digital? Bazoyi-digitalize and they will bazoyi-keep physical cash. Well, ngeke iziqale kanjalo. Lento izoqala kancane and then izoba mandatory and then uzo understand ukuthi akusiyona choice lento lento izophenduka into ekumele uyenze. Uma ungayenzi you'll be cut off from the system. This is i-digital ID ne dangers yakhona. You understand? Yonke into ofuna ukuyenza ngeke baze bakutshena ukuthi bayakuforce ukuthi uyenze, but out of a sudden emsebenzini wakho moyo qasho bafuna ukuverify nge-digital ID. Mothi uyebank uyovula ikhadi bafuna ukuverify nge-digital ID. Yonke into uthi uyahamba yokwenza i-driver's license bafuna i-digital ID. Kunini abaholo sasa uzothi uyakasasa uyoregister usasa wakho ogogo beni bayocollect usasa kuthiwa kudingakala i-digital ID abasayifuni le physical ID onayo. Mase wena ucabanga ukuthi ufree lapho. You understand? Awukho free.
lento lena izoba incindezi enkulu. Ithi ngikukhombisa ivideo khona uzoyiunderstand yonke lento engishoyo. Ngifuna uyilalele le video le uzofika egcineni kwayo and then udecide ukuthi uzokwenzani ngalolu lwazi lolu. Kodwa mina ngitshena kona ukuthi hayi kukhulu okuzayo, kusazoshuba, hayi kusazoba nzima bafethu. Kuzoba nzima kujabula abafile njengamanje. Kuzojabula umuntu ofile. Unina nje niphilayo nje ayikho into enisazoyijabula. Usazohlupheka kade unemali, kade uright. Uzophoqeleka ukuthi lento ugcina uyenzile kanti awazi ukuthi you are selling your soul. You are selling ama rights akho. Awusena ma rights manje. Ngisho ngathi you are protester wenzani. If bengayithandi lento yenzayo, they shut you down. You understand? Ungabi na lutho, ungabi na access to ukudla. Ukungena esitolo uyothenga ukudla. Izitolo nje manje njoba sinama speed point. Uzogcina ukwazi ukuthenga i-digital ID kuphela. Uyayizwa leyo. Mongena esitolo usebenzisa i-digital ID, mongenayo awukwazi ukuthenga la. Because la kusebe kukhokhwa nge-digital ID, that's the form of payment. They are digitalizing physical assets. That's what they are doing. You understand? They're digitalizing ama physical assets. Imali is going to be digital. Yonke into izoba digital. If but they don't like agenda yakho, they don't like what you're pushing, they don't like anything oyikhulumayo on social media or wherever. If they don't like the way owenza izinto ngakhona, they simply cut you off from digital access of anything without consulting you. You understand? This is the most dangerous system they are enrolling and izohluphekisa iningi lenu. And I think abanye benu niyobuya kule video le later on, just like nje manje ngin-refer kule, and you realize ukuthi lento engishoyo iyiqiniso and ngiyanitshena ngeke lento izishintshe. Ngeke ishintshe lutho. Njoba nje ni deal nama foreigners what. Mina ngokubuka kwami nansi into ekufuze ngabe kudilwa nayo. Nansi digital kodwa phela ke wonke umuntu phela uyakwazi ukuthi akhulume. Mina ngithi ibonele na ubone ukuthi wenze njani. Kodwa mina engikushoyo kusazoba nzima. Sanibonani bantu bakuthi. Sanibonani isihlobo zami. Yeah, this is a very emotional day for me. Namhlanje nje selokhu ngihlaselwe imicabango yalento ye-digital ID ezayo. Yakhona ubhuti ngimonile izolo la ku TikTok ethi usilile umphathi wezwe lenu lo. Bathi abanye uCupcake mabembiza. Useyibeke kahle indaba ye-digital ID ukwenzela abantu babe hooked kuyona. Waveza lezi zinto lezi ezithandwa ngabantu. Actually akuzona izinto iyinto ekuthiwa imali. Abantu baphilela imali, abantu bakhonza imali. Imali is everything. Abantu ababona ukuthi ukuphila kudonselwe emuva kuthenini asihlukane nokudependa emalini. Ukuze kuqale new earth noma the new civilization eza the new age, new golden age. We are actually bringing the kingdom of God into reality ngokuthi sibe ingxenye ye-ascension. The reason why, guys, there's a spiritual awakening in the first place. People need to ascend. So this is for your ascension. This is not just for waking you up from this illusion ukuthi ubone ukuthi matrix icindezela kanjani and you just decide ukuthi you are going to go out there and fight. Ukuvuswa kwethu kule system lesi isiphelo salesi simiso sezinto. It's mangisho kanje ngisho ngesizulu mangithi isiphelo sesimiso sezinto. It's the end of the matrix. So ukuphela kwale matrix kuvusa wena uthi go through spiritual awakening ubone ukuthi kwenzakalani. Ukubona kwakho akusho ukuthi wena go out there and find your enemy and fight. But ke abantu abangakavuki, they will decide to go and fight. And unfortunately, Bandla, I'm not going to hide this. If you decide to do that, you are going to go and fight a losing battle. This has been going on for the past 6,000 years.
akekho wake wayilwa lempi wakwazi ukuyinqoba. That is why it has waited until this time. Yabekelwa lesi sikhathi uNkulunkulu ukuthi uyena ozoyinqoba ngalesi sikhathi. So wena if you think ngawakho amandla anormal, yabona, ngokuhlakanipha kwakho kokuba umuntu ucabanga ukuthi uzokwazi ukubhitha imatrix wena. You know, uma uthi uyolwa imatrix uyolwa abani kahle kahle? Ubalo uzofika ukuthi nangu wena matrix. Into efana nokuthi uzolwa ugovernment, ubani ozomkhomba ukuthi wena ugovernment. Yeah, so ezinye izinto guys, you need to just let them zelwiwe owasidala, because uyazi yena is fully aware. Unfortunately abantu abangamazi uNkulunkulu they won't understand ukuthi ngikhuluma ngani, because esikhathini samanje people have been taken from uNkulunkulu, bahlwithiwe abantu kuNkulunkulu ezandleni zakhe. The information that was released ngoYeshua wrong ukuthi abantu badiscover the lies about the white Jesus and stuff like that, ivele yabenza abantu ba-erase everything that has to do with Yeshua, ukuthi wayezeleni, the actual purpose of coming onto this planet, yokuzosiza abantu bathi realign, babuyele kule ndlela uNkulunkulu wayefuna ukuthi abaphile ngayo. So abantu, after they discovered that, they decided to stay away from into enoNkulunkulu phakathi. Abantu manje babhizi baweshipa izinto ezadalwa uNkulunkulu. Let me tell you something, Ntama, there is absolutely nothing that is more than amandla kaNkulunkulu. Angikhathali noma ingabe seyikusebenzele impilo yakho isikhathi esingakanani, if yadalwa uNkulunkulu, the Most High, kuyogcina yena, ngoba naleyo nto ikhulekelayo nayo isazoguqa ngamadolo ivume ukuthi uNkulunkulu uyena omkhulu. Yebo, uyena futhi osindisayo. Igama lika Yeshua, do you know why kubalekile usibiza uYeshua? uYeshua igama lakhe lisho ukuthi Yahuwah is salvation. uNkulunkulu uyinsindiso. Siyosinda ngoNkulunkulu kuphela, hayi ngokuhlakanipha kwethu. Ngisho nalowo othi mina ngosinda ngedlozi lami, trust me, idlozi lakho libamba umoya lalikhona, liyazibuza ukuthi ingabe uyabona yini ukuthi kufanele uhambe ngayiphi indlela wena. Yebo, ngoba uma uconsulta, wazi kanjani ukuthi uconsulta lona noma uconsulta lo thukululiwe? Phela we are living in the last days. Actually, it's the last days for certain people. Yebo, yinsuku zokugcina ebantwini abathize, kodwa yizinsuku zokurebootwa kwabantu abathize. Lesi yabona lesi sikhathi sikusona lo 3 years esizobe sithi go through wona, it's those times of trials and tribulations. Izona lesi sikhathi lezi ezokulingwa kwabantu ukuthi baziveze ukuthi bawela kuleli cala, noma sikulesi yasikhathi sokuhlukaniswa kwezimbuzi ezimvuyini, ukuhlukaniswa kwebhokhwe ezigusheni. Yayibona le digital ID izokwenza exactly that. Phela uSathane uyakopela, uyamazi uNkulunkulu ukuthi uvamise ukuthi abantu bakhe bayobonakala ngophawu oluthize, naye uzenzele olwalo, yilona lolu phawu lwebeast oluza ne-digital ID. Abantu abazolithatha ngenxa yokuthi abakwazi ukuphila ngaphandle kwemali. Guys, this is gonna be very painful. This is going to make the whole world sad, and unfortunately most people are going to lose their lives. Abanye bazoluza impilo zabo bengabulawanga umuntu. Isibhicongo nje lento le. Bengawabulawanga umuntu. Umuntu esebulawa ukuthi impilo yakhe uyigcine inje izolo and namhlanje isinje. Just imagine yourself going to the ATM uthi uyokhipha imali. Kuthi ama ATMs wonke awasebenzi. Ukhumbule ukuthi eZimbabwe yenzekile into ecishe ifane nale. Kwa Department of Education abantu kwathiwa abasenawo ama pensions, baqhubeka othisha bayosebenza. Bathe besebenza benjalo aphela ama salaries, kwacaba kuyoshawa 6 months besebenza bengasaholi. Kwaya kwafuneka ukuthi izikolo mazenze njani, azivalwe ngoba idepartment kwakucollapse ini isystem.
iyalaphaya kuleya ndawo. So imagine ke ngoku izobe iyenzeka in the whole wide world. So you can just imagine i-chaos eyokwenzeka. Abanye bazobulawa yinhliziyo zokuswisha off nje. I-nervous system yomuntu ayidalelwe bancane kakhulu abantu abakwazi ukuthi mabeswitcha i-life ivele ithi turn around bakwazi ukuqhubeka basurvive. Abaningi bamelwa inhliziyo bafe. Abanye bacommit suicide because they can't stand the sudden change, the sudden chaos that just appears out of nowhere in their lives. Uyayibona? So kuzokwenzeka izinto ezinjalo njengoba abantu bengafuni ukuyishiya isystem, usujwayela ukuphuma ushaya isikhiya sakho usithi uyongena kwi-Range Rover yakho noma kwi-Fortuner, whatever car uyi-driver, and all of a sudden boom wena usenayo. Uyayibona? Otherwise uyabona nje ipressure yomuntu osebenzayo osahleli ku-system akazuba nayo mayicabanga izimali zakho ukuthi I rather take lolu phawu. And angifuni ukukufihlela mntana seka wathatha uphawu uzoba isigqila sikaSathane because wena usuvumile ukuthi wena Sathane uNkulunkulu wami. Angifuni ukuyihloniphisa lento. You are actually agreeing to the fact that the devil is controlling your life and you have denied uNkulunkulu. So wena uzolahlekelwa ukuphila kwakho nomphefumulo wakho ngenxa yenjabulo yesikhashana, uhluleka ukubekezela u3 years uphila without money. That's why kuthiwa asiphume kwi-system sikujwayele ukuphila ngaphandle kwemali ngoba inkingi la emalini. Uyayibona? Yisikhathi bafethu ngizokwenza part 2 but ama-video anjengalawa no baba umshubo bayawenza lama video. Abantu abakhuluma ngale digital ID ake nizame ukuthi niwashare with our people, at least abantu ekufanele basinde bazokwazi ukuthola amasu ukuthi bangenza njani ukulungiselela lesi simo esizofika, kulungisa ingqondo yakho ukwenzela basingazofelwa abantu abaningi guys ngenxa yokuthi bebengekho Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. uCyril Ramaphosa announced Nzabe ukuthi to introduce digital ID, and South Africans are saying no to this system. They are saying ukuthi abayifuni ukuqela bafuna kuqela abantu bafuna kuhlobeta abantu uthi njena bathi qho to ma digital IDs. What is your take when ngayo i-digital ID? Do you think ukuthi yowenda lishintsho leli right ebantwini base South Africa oklampe nawe uthi qho? Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.